imithi engiyifakile angiyisoli futhi angixolisi ngayo. I will never surrender ukuthi ngixolise ngayo ngoba ngiyazi ukuthi I can even use it myself. Ngoba ngifuna ukuthi mesisiza abantu sibasiza abantu ngento yazi ukuthi it's like a prescription drug. Yeah, umhlambadlozi ke noma umgezadlozi into engifuna ukukunika yona but ngifuna ukwazi ukuthi ngifuna uncike kuyona. Ungathi uma uthatha umhlambadlozi umusa ubuka imali oyikhokhile, ubuka intaba ofuna ukuyikhuphuka. The best thing ukuthi ukhuphuka intaba is to take a helicopter to reach there. But the best thing ukuthi ukhuphuka intaba is to have intambo eboshwe phezulu ozeloku udonsa ngayo kancane kodwa uzozuthume ngentambo nje. Intambo nje kuphela ungakwazi ukukhuphuka intaba uzophumela phezulu. Don't rush to ride a helicopter. Don't rush to be flown. That person who's flying you is going to use you. Because I have flown you here. Now I'm using you. But umuntu osuke ekunika intambo usuke ethi zidonse wena but slowly. I'm urging you now. Thatha ke umhlambadlozi and uzidonse wena slowly. Don't rush to be helicoptered, parachuted. That person will use you. Ngikunika ke ilungelo lokuthi abantu bakuzibabudodana kuyezwani uzobonga kuwena. I'm not begging people to come to me bazobonga. Mina ngifuna umuntu engimsizile azi ukuthi akangikweleti lutho. Akangikweleti ukuthi ibabudodela wathi lapha uchannel kufuna sombonga angazi ngizombonga mhlambi. I'm not setting up that scam ukuthi hayi ukuthi nanizi ukuzobonga nto ufuna uzobonga ekhaya kuyabonga. No. Don't do that. This is babudodela mina ngi right.